My lord, it's wrong for the state to respond on my behalf. I'm the one who was cross-examined. Please, there's decorum in court. It's not a tavern. I normally attend taverns in Soweto. I don't attend taverns. Yes, that's why you don't know what happens in a tavern. Hey, Chada, we are back with another video. The page, it is South African Late News. Yeah, the Mosina judge postponed the case to the 31st of August 2026, probably because he wanted to go to a tavern. We heard in the intro saying that he enjoys going to a Soweto and seeing his friends at a tavern. But on a serious note, he postponed the case because I think he has lost interest in this case. He can see that people can see Uti and the state among. He can see that they are all being exposed for trying to send innocent men in prison. That's it. He's postponing this case because he's trying to find an argument to allow the state to introduce those Section 205 of uMapho-Muntuli. Then once they've done that, then they'll be able to question uGadla Mncube about those Section 205. But legally speaking, he knows that he shouldn't do it because the state is not allowed to introduce new evidence during cross-examination of the accused. So legally speaking, I think the judge knows that he cannot introduce new evidence during cross-examination. The correct thing to do is for Baloyi to reopen his case once the defense has closed its case, meaning that once all the accused have had their chance to take a stand, then Baloyi can thereafter reopen his case. That's the way it's done. Okay, today I would like you to remind you about the man named Siyabonga Miya. He was very vocal in the Mayor case in the past, but he went quiet. So sometime back I did a video where I explained the possible reasons why he could have changed his mind about this case. But whilst he was still on the right path, he did find some contradiction and expose some of the state lies. But now he's nowhere to be found. But listen and watch what I had to say in the past about Mr. Siyabonga Miya. Danko. Siyabonga Miya had a very good interview with Gagasi FM right before he was captured by the elements of Brigadier Kenini and all these police that are corrupt, allegedly. Please watch and listen to what he had to say. He exposed a lot of wrongdoings within the SAPS and the NPA. But he spoke to Felix Tope and Jeps. Just watch. Phakathi edokodweni angikwazi kodwa le docket yenziwa by omunye wamaphoyisa ayikhandlayo nayithandayo eSouth Africa asebenza kanzima ugcina umthetho la eSouth Africa uMama Buthelezi ube involved le case from the beginning. I think it was 2015 wenza ama recommendation yokuthi yonke lento enishoyo ayikho asibophena abantu abala endlini base beyamxosha uphelo umsebenzi no bamxosha within the case. Oh, okay. Yes. So ngithema ngifunda ngestory sakhe in one of the newspapers ngiyakhumbula it was 2015 kwaku ngaqoqa isikhwama sami ngahamba ngaye eGold ngaresign etohweni ngangilibamba ngatrace uMama Buthelezi ngamtracer our first meeting ngiyakhumbula eseGrayston wayesaba ke kuyisebusuku ehamba nomunye mfana wami ngoba le case be close to my heart. Akumele ngabe ngikhuluma nawe but ngizokusiza ngoba usuhambile wasuka wazofika like eGoli ngizokusiza la ngizokusiza khona but sengikhishiwe ecaleni ngenxa ukuthi ngenza ama recommendation ukuthi abantu ababe sendlini ibona khumbula lo mama uyi-psychologist and unamacala amaningi unama serial killer wabambile ngangicheck iprofile yakhe what ngenza ama recommendation ukuthi abantu ababesendlini ababoshwe so kwase ngiyakhishwa ecaleni
So sebese siza naye noma Mthelezi ngisiza up until ngireceive call again athi sengifoneliwe la kwathiwa ngibuyele ecaleni. How? That's a plus. Still in 2015? No, not in 2015. I think it was 2018. 2018. This is now some 3 years later. Yes, it's 3 years later. Athi sengifoneliwe kwathiwa ngibuyele ecaleni sekungcono ke. Sekuzokwenzeka. Kodwa manje inkinga esinayo idocket asinikezwa siyitholi the actual docket yecala. Okay. And we have decided ukuthi kumele sizame ngenye indlela because asikwazi uku-investigate icala elingena dokodo because idokodo asilitholi. Then base be initiate le docket mabenza le docket kwase kuba inkinga ke manje ukuthi ubani iadvocate ngoba engathi amaphoyisa mayesebenza kumele kube neadvocate ezofunda idocket ifuna bese isayinwe ngoba NPA angiyazi kahle imithetho yakho. Yes. So njengoba yenza njalo mina ngaleso sikhathi bese ngihlangene nobaba wakuthu Chauke ngicabanga ukuthi sanidlalela lo director of public prosecutions director of public was Gauteng. Yeah. Director we-public prosecution wase-Gauteng athi i-story lesokuthi kwangena abantu angenanga umuntu endlini into ekumele yenziwe la they should arrest everyone kusho head yase-Gauteng. So ngimbuza indaba pho ngenziwe ngayithola answer. So now le docket le ibikhona umshushisi owayethi uyayi-initiator eSouth Gauteng ngangiqala ukubona ukuthi iNPA isabe iSAPS ngalendlela le umshushisi esaba ukuthi bazombulala. Yo imake nakhona uke waxhumana no nehead yeNPA uShamila Batohi ngalolu litaba lalo lidokotela lesibili yini iqukethwe exoxisaneni kwakho naye? Ngangifuna ukumbuza ukuthi why engabanikezi omama uButhelezi umshushisi okuyena kumele abheke le docket ayibheke ukuthi ifeasible yini ukuthi ingangena enkantolo. Impendulo wayithola? Impendulo ngayithola ukuthi uShamila ngathi akazi lutho. You weren't happy with impendulo ayikunika zona? In fact ngamncenga waze wabuyela kumina yena uShamila ngoba esezwa le clip isi-circulator le yomunye wabasebenzi bakho ukuthi abantu ababesendlini kwaymayibuyela kumina. So lo mshushisi lo owayesaba bazombulala obani la ayesaba bazombulala? Engathi lana umshushisi wayesabe iSAPS. Esabe iSAPS nje nomphathi wakhe engathi umphathi wakhe ngaleso sikhathi angazi noma usondelene o ushade nomphathi wabashushisi Shamila. Chauke. Yes, angathi bashadile umphathi ka advocate lo wase South la ikwenza yakhona icala. Okay, let's take a short break. Go to music. Sigwinya matha bese siyabuya. Ngiyazi nawo nembuzo ngasifonela ku861596 Danny Kagasi FM Dead to Me. It's 8:23. We're discussing the case of Senzo Meyiwa. Currently underway is the Senzo Meyiwa murder trial where there's 5 people that stand accused. And now there's a new docket eveza abanye abayisikhombisa mangazenzi phutha. So sikhuluma njengamanje nesiyabonga Mia, who is Senzo Kazi, was very instrumental and hands-on odabeni lokushushiswa nokuphenywa nalaka sekunqamuka khona ukuphenya uyena futhi wabanesandla ukuthi kuqhubeke lokuphenya lokho. So unathi namhlanje uzosichazela nje izimvo zakhe kanye nolwazi lwakhe and also the series of events and the sequence of events ahlanganisa nekuphenywa kwalelicala. Yes, what I wanted to find out Siya is that last week Advocate foretold inkantolo ukuthi leli dokodo elavulwa ngo2019 li container evidence ekhombisa ukuthi uKelly Khumalo owayeyintombi kaSenzo ngaleso sikhathi is the one who shot uSenzo by mistake.
okwakho, having followed this case from the time it happened to manje, okwakho ngale allegation ukuthi umuntu owadubula usenzo uKelly, ukuthini okwakho? Ekuthenini ubani owadubula usenzo angeke ngize ngiphawule ngokwamshololo, but ngokwasho uTumelo nokwashiwo ubaba wakamakhelwane kumina, bathi uyasidubula. Ubaba wakamakhelwane mayifica umthoko ecashe kwakhe ethi uphuma phweni, uthi wathi umthoko uyasidubula ngaphakathi. uKelly wayeloke ekhalile ethi kodwa ngizothini ngimakasenzo kodwa umbulalelani wenzeni. So ngamanye amazwi leyo nkulumo yakho masiki ngoba ngiyakubona ukuthi you being careful ukuthi ungazi implicate or incriminate, but ichaza ukuthi cha again uKelly umunye walaba babekhona kodwa nje singabeka kanjani ngokusola kwakho ngoba phela nawo umunye wayekhona ngangingekho nami. Okay. So, any argument, Kesia, moving away from who exactly shot usenzo kokubona kwakho, any argument iti laba about 5 who stand accused at the moment and who are facing the trial are not the right guys. Abahlangene naleli cala. Are you able to give us your opinion about this other side of the argument? What do you feel is a connection yale 5 esenkantolo njengamanje and who are the prime suspects okwamanje, and what you feel about the case? Ngihleze ngisho ngithi iSouth Africa izwe lomthetho, umthetho ukhona. I believe futhi ukuthi iAssistant yeAfriForum isidlale indima enkulu. The fact ukuthi laba bakhona labe khona kusho ukuthi khona into ebasondeze eduze naleli cala, ukuthi yini inkantolo izobe siyasiprovela ke lokho ukuthi yini le yenza ukuthi kuze kuthathwe ingane zabantu ifakwe lapha beside iprofile yabo njengalabantu abayibona. Manje kulaba about 7 that were in the house, abanye bakhona bayabalwa kuleli dokodo esekuphumile ukuthi likhona manje. Have any of them reached out to you to offer any kind of explanation? Ukhuluma ngoTumelo ababekhona abakhona la eKZN. I'm taking ukuthi nanazi as umndeni kaSenzo ukuthi abantu asondelene nabo lapha. Have they offered any explanation to you mhlambe that we don't know of? Mhlambe noma asasichazelanga ukuthi bathini exactly kuwena, but has any connection been made after sekwenzeke lento yenzeka? Angithi nje cha, but engakusho ukuthi uKelly, uZandi, umawabo baqamba manga kumina before usenzo angcwatshwe. uTumelo unezinto ayishilo kumina ezamanga. Umthoko seloke kwathi inhlo uyabaleka. And enye into eyangisurprise kakhulu nengisayibuza yona ukuthi why uKelly anqabe when ama psychologist esekhona, ama social worker, uyena as a mother nogogo wengane ukuthi ukutheleza interview ingane uChristian yes ukuthi ngempela yabonana. But mina as usiyabonga mina I've tried to reach out uKelly sasikhuluma nje kakhulu. Interesting le part le baqamba manga imapha manga aqanjwa uMakaKelly siqala uMakaKelly wangitshela into enga edaphi nezinto engihleze ngiyithola. uZandi wangitshela into enga endaphi nezinto engihleze ngiyithola. uTumelo wangitshela ukuthi bangena dining room manje ngithola okunye. Umthoko namanje usabaleka neqiniso akafuni ukusitshela ukuthi kwenzakalani, yet kamakhelwane ngathola enye into ngayo. So yonke information abanginikeze yona doesn't add up. So what do you think would motivate the Senzo's friends to not come out and tell the truth? Ukuthi umphefumulo wakho waphuma kanjani? I think one, fear, and 2, sometimes we don't know who our friends really are. Yeah. Okay, quickly, because we're wrapping up njengamanje ne. Kuleli cala lesilibona liqala, what outcome are you hoping for?
or because nawe usekukuningi now investigator unayi idea ukuthi ubani wenza lesenzo ngiyababona laba abanye what outcome are you hoping for ngokuhlangana kwami no Khehla Sithole before aphume nondosi ngoba ngihlalile nabo phansi saxoxa nabo ngangilindela ukuthi bazonima bengena labafowethu enkantolo no Kelly no Tumelo no Longo bangene kanye kanye. Okay. That was my expectation from the beginning ukuthi mabengena nje labafowethu no Kelly nabo bayongena bonke kanye kanye for defeating the ends of justice. So okay.